Ukubulawa kwabantu ezinkantolo inkinga ngenqalazinda ukusalela emuva kwamacala inkinga zamanzi nogesi ezinkantolo ezinye zezinkinga ungqongqoshe wezobulungiswa uMamuluko Kubayi ahlangabezane nazo mbukeli mhla engena kulomnyango onyakeni odlule njengoba kade sigubha inyanga yamalungelo abantu ezinsukwini nje sibuka ukuthi yini osekwenziwe ukulungisa lezi zinkinga mbukeli ukuze izakhamizi zaseNingizimu Afrika zikwazi ukuthola leli lungelo lokuthola ezobulungiswa njengomthetho osekelo wezwe. Ake sikubingelele ke mbukeli sikwamukela ohlelweni asikhulume Let's Talk uhleli nobongiwe uMakhumalo waKwaZwane. Khumbula ke mbukeli ukuthi ungaba ingxenye yalolu hlelo shayile ucingo sizwe umbono noma umbuzo wakho inombolo zethu 0117140677 noma 0678. Siyatholakala ke futhi kumakhasethi okuxhumana ku-X SABC izindaba ku-Facebook mbukeli ikhasi lethu ku-SABC izindaba ukuze kubelula qala ngo#asikhulume #SABC News bese ke ubhala umbuzo noma umbono wakho asikhulume. Mbukeli isigaba 34 somthethosisekelo siqinisekisa wonke umuntu ilungelo lokuxazulula ingxabano ngenkantolo yomthetho kodwa ke ingabe leli lungelo liyafezeka na intatheli yalolu hlelo uNombuso Bahlanga ukhuluma ngalokho nezakhamizi zakuleli. uThemi Scott ongelona igama lakhe langempela ukhala ngokungajuli ubulungiswa enkantolo ngemva kokufaka icala lokuhlukunyezwa komntwana wakhe wentombazane. My daughter was going for visitations with my ex, her father. The one time she came home and yeah, there was something very, very noticeable. I got her in the shower, that's how I noticed. And I immediately phoned my mom. I asked my mom, is it normal? She said no. Ukubambezeleka emacaleni amaningi ikakhulu ezingade kwandisa ukuphindelela kokuhlukumezeka kwazo izinkinga ngobufakazi kwehlise nokwethenjwa kwezinhlelo zezinkantolo. It's been going on for 4 years. We're soon to be going on for 5 years now. It happened in 2022. On occasion, the prosecutor phoned me early hours of the morning to let me know that it's been postponed due to the magistrate. She was sick. Other than that, every time I get a phone call that no, it's postponed, we will communicate with a further date. Lokhu kulibaziseka okuvamise ukuthatha iminyaka kuvame ukuholela ekutheni amacala ahoxiswe noma asuswe ohlwini nokunomthelelo omubi ke kulezi ingane okufanele zivikelwe. The justice system is honestly failing my daughter for her justice. Ngokusho kwenhlangano elwela amalungelo abantu iAction Society ukufinyelela kobulungiswa emacaleni odlame olusuke libhekiswe kwabesifazane nezingane kuwumqansa kwabaningi. Like there are more rights for the criminals, the suspects, than there are for the actual victims. uScott uthi leminyaka emine elinde ubulungiswa iphuma ingena enkantolo kube nomthelela omubi empilweni yakhe kanye neyomntwana. There's times where I didn't have a job, that I had to sell my personal items in order to make up money. ENingizimu Afrika ukufinyelela kwezobulungiswa kuyilungelo elingokomthethosisekelo egxiliswe esigabeni 34. Kodwa abantu abaningi baseNingizimu Afrika kakhulukazi labo abahola imali eyenza bangakwazi ukuthola usizo lomangala lwezomthetho imiholo yabo emincane kuba bakwazi ukuthola abameli abazimele babhekana nezithiyo ezinkulu. When it comes to do I think that South Africans have access to justice? I would say not in all cases. They pay the judges, everything is just going wrong. We have organizations such as the Human Rights Commission and we don't really understand what they do. They seem to be looking after our interests, the foreign interests. They're not really focused on issues that bother South Africans. Nakuba ke umthethosisekelo waseNingizimu Afrika uqinisekisa ukufinyelela kwezobulungiswa njengelungelo elisisekelo kuzakhamuzi eziningi igebe phakathi kwesithembiso somthethosisekelo kanye nokwenzeka empilweni yazo likhulu kakhulu. Mbukela sibonge kwintatheli yalolu hlelo ngalombiko ake sidingide kabanzi ukuthi lezi inkinga ezibhekene nabantu mbukeli kuyoze kube nini futhi ixazululwa na kanjani. Sikhuluma noMbekezeli Benjamin, a research and advocacy officer at Judges Matter. Mbekezeli, good evening to you and thank you so much for your time. Asiqale ngokuthi what are your impressions on what you just heard?
Sibingelele Mangethe, sibingelele nababukeli be-SABC. Thina njenge-Judges Matter kuyasikhathaza kakhulu lo mbono lo esiubonile lapho abantu bekhipha izwi noma ukuzizwa ukuthi ezobulungisa zaseNingizimu Afrika azibaseki noma zihambelani nabo noma kukhona igebe phakathi kwesithembiso lesesibhaliwe kumthethosisekelo ku-section 34 kanye neimpilo lezi abayiphilayo inkantolo zaseNingizimu Afrika. So sidumele kakhulu ngalokho. Futhi asikufisi ukuthi kube ngabe kuyaqhubeka. So we are really disappointed by the sentiments expressed in the insert. Ungqongqoshe wezobulungiswa uMamuluko Kubayi uke ehambela inkantolo eziningi around the country, and kukhona la kwesinye isikhathi ake wathola khona ukuthi mhlawumbe kwezinye indawo akunagesi, kwezinye indawo the systems are failing, kwezinye indawo akho magumbi wokuthi mhlawumbe mangabe ingane ikhona izonikeza ubufakazi enkantolo ikwazi ukuthi ivikeleke. Let's talk about the road that has been traversed ukuze sifinyelele la. Manibona nina kukhona okwenzakalayo noma mhlawumbe izinto isafana? Eqinisweni ziningi vele ingqinamba eziningi zokuthi abantu bathole ubulungisa eNingizimu Afrika. Lezo inkinga lezo ungqongqoshe azibonile ngokuvakashela inkantolo ingqinamba noma inkinga ezikhona vele esizibonayo einkantolo ezahlukene eNingizimu Afrika. Ungabi khona kwamanzi, ungabi khona kogesi, ungabi khona izinsiza ezifanele zokuthi abantu abafana njengezingane noma abantu abakhubazekile ukuze bathole ukusizeka enkantolo. Izinto esizaziyo futhi okusho sikubonayo udaba lezokuphepha enkantolo lapho khona sibonile abanye abantu bethikamezwa noma belimala belinyazwa yigebengu ngokuthi bavakashele inkantolo. So there are a number of challenges that the minister did raise. What we have seen ngokwethu ukuthi some of those challenges ungqongqoshe uye sukumela phezulu noma wazithatha wayikhulumisa neziphathe ezikhulu zomnyango wezobulungisa Department of Justice, and we have seen some resolution of some of those issues, but iningi lazo azikazululeki ngendlela efanele. Mhlawumbe mesingabheka lo daba lokuphepha, in the last 3 years there have been a number of incidents where people were either harmed or especially shot outside of the court premises or very close to the court premises. Into siyazi ukuthi kwezinye zalezo inkantolo bebaqiniswa ukuphepha noma ukuvikela ngenxa yokuthi baqashe onogada noma ama security companies ukuze baqinise zokuphepha kulezo inkantolo. Kodwa ke into siyazi ukuthi vele zokuphepha azikho esimene esifanele across the country. So there have been some initiatives that have been taken, but we can't really say that they are enough. And when you look at this, what does it mean for access to justice? Ngibuza ngoba ngiyakhumbula kukhona abake bamdubula ngaphandle kwenkantolo Western Cape, namanje sadinga icala lokuthi sibone ukuthi ummeli who was shot outside the CCMA just recently in Johannesburg bokwenzakalani lapho. What does that issue of safety, what does it mean for access to justice then? Well, to be quite honest, it is a barrier to access to justice. Kuyinqinamba enkulu ukuthi abantu bathole zobulungisa ngoba kakhulukazi abantu abazothola ubufakazi enkantolo uzothola ukuthi mhlambe mesingabheke Western Cape maningi amacala amayelana ne-gang violence or gangsterism. So lawo macala lawo adinga abantu noma abafakazi ukuthi baze enkantolo bazothola ubufakazi ngalokho okwenzakalile. So uma ngabe kukhona imbiko etholakalayo noma izehlakalo zokuthi abantu bayadutshulwa ngaphandle kwenkantolo, labo bantu kufanele ngabe babe ofakazi kulawo macala labo abasasondeli baze phambili bazolekelela ukuthi kuthola ubulungiswa. So ngamanye amagama umphakathi wonke ugcina usuzithola usenkingeni ngenxa yokuthi nakho abafakazi abakwazi ukusondela icala likwazi ukuqhubela phambili. So it's not only justice for the individual that is denied, but it's also justice for the community. So it is a big problem. Safety is a big issue in the courts.
Ngiyazibuza ukuthi mangibheka indaba ye safety kodwa ngiphinde futhi ngihambe ngiyobheka indaba yama case backlogs ukusalela emuva kwamacala ngoba kwesinye isikhathi siyabona ukuthi amanye amacala njengoba silalele lapho usisi obekhuluma uthi kuthathe iminyaka kakaze liqulwe namanje icala lakhe lengane yakhe, and she's not the only one. Baningi abantu eNingizimu Afrika basahleli basalinda amacala abo ukuthi aqulwe. What is the problem there? So lolu daba udaba nathi sithe salibhekisisa kancane ngocwaningo esilwenzile esikubonile mhlambe imbangela yokuthi amacala abantu ahlehliswe ikhathi eningi akona kodwa into eyodwa nje kuphela noma it's not the one factor that is contributing. It is a number of factors. One of those factors is issues of infrastructure. Uma ngabe inkantolo ingenawo ugesi alikwazi ukuthi icala lelo liqhubeke kuzodinga ukuthi lihlehliswe. Okunye ukungabibikho kwabameli noma abeshushisi, the unavailability especially private practitioners, because usually in some of the cases you'll find that there will be a complainant who's the crime victim, there will be a respondent or an accused person who is represented by a private legal practitioner. If the private legal practitioner is not available on that day, the case cannot proceed and has to be postponed. So it is a number of factors that it's not just one. And in fact, what we found in a report that was issued by the Regional Court Presidents Forum last year is that a key contributor to court delays is issues of infrastructure, whether you're speaking about infrastructure within the courtroom, including court recording machines, water, electricity, sometimes just the suitability of a courtroom to operate, because some of the courts are situated in rural areas where it does get very hot. So if the air conditioning is not functional in the court, that means that the case cannot proceed because it's not safe for people to be inside of the courtroom. So those are some of the factors that contribute to some of the delays, but the availability of legal practitioners is also a key contributing factor. When we come back from the break, ngizothandwa ukuthi sikhulume kabanzi ngale ndaba yokuqopha, because sometimes it does look like the recording devices, when they don't work, ultimately it can also become a problem. Mbukeli siyabuya khona manje, khumbula futhi ungashayela ucingo nawe ukuthi sizwe ukuthi uthini lapha ekhaya when about the issue of access to justice. 011-714-0677 noma 0678 sikulindile Mbukeli ukuthi sizwe kuwe ukuthi uthini ngalokho. Mbukeli akusithathe umbukeli wethu namhlanje uSinhle eFree State. Sawubona baba. Sanibona njani? Siyaphila, ungaqhubeka. Okay mo. Yeah, yazi nginenkinga ngento eyi-1 njengomhlali walana eSouth Africa ne. Nginenkinga ngento eyi-1. Akusana lapho kungana corruption khona. Kusenkundleni ukuphi kusemaphoyiseni yonke corruption igcwele yonke indawo. So asazi ukuthi manje sithembe bani. Noma nalapho ngikhuluma kanje kune scenario eyenzakele la eFree State lapho ngihlala khona. Ne icourt irelease umuntu ekuthini kune evidence ukuthi udubule umntana sekhaya. Umdubulile iphoyisa baba ne corruption le yamaphoyisa. So manje singabahlali asazi ukuthi sithemba bani. Okay. So inkinga yile ukuthi njengoba igovernment iku corruption itself asazi ukuthi manje sezothi siyithi government ngoba the government itself yonke isystem icorrupt. Inkundleni zethu kukuphi namaphoyiseni yonke into indawo icorruption, but upre umongameli akayiboni lento ukuthi mele aqede corruption. Thank you very much, Bab Sintle. Thank you, Bab Sintle, the Usintle from the Free State. Mbekazeli, the issue of corruption was always going to come up. Ngoba siyazi ukuthi kwesinye isikhathi kuyakhulunywa kakhulu ngale, and we even heard from some of the viewers abanye earlier on who were making their own allegations. Ingabe iyinkinga kangakanani even today, the issue of corruption when it comes to the courts? So, firstly, thank you, Sintle, for that view. But we have to be
clear on what we mean by corruption. So there are two things. There's perceptions of corruption and there's actual corruption. And sometimes the two don't necessarily go together. So yes, it is true. There is a very strong perception of corruption in South Africa, and some of it is fed by what we hear in the media, what we see sometimes. And so there is a strong perception of corruption of all institutions, including the criminal justice system and the judiciary. But there's also the difference with actual corruption, and that's where sometimes it's really important that abantu, when they see instances of alleged corruption, that they report it, because when you report it, that's when it becomes actual corruption, and there's a case that is investigated and there's facts that are gathered in order to support that case. What we see is that yes, there is a strong public perception of corruption, but uma ngabe sibhekisisa lokho siye senze ucwaningo ikakhulukazi komantshi sibheka ukuthi kangakanani amacala lawo abikiwe ku-Magistrates Commission, amacala amayelana nenkohlakalo noma ukungayiphathi kahle komantshi omayelana ne-corruption. What we found is that there were actually very few. I think it wasn't more than 5 cases of magistrates that were accused of corruption, and those who were actually found guilty were even smaller. I think it was 3 or 4 cases. So into esibonayo ukuthi abantu vele siwumphakathi siyakubona ukuthi iba khona imibiko yokuthi abantu abaphathelana nobulungisa baziphathe kahle noma babandakanya kwinkohlakalo, kodwa into esingayiboni esikhathini zonke ukuthi lawo makhesi lawo areportwe akwazi ukudila ngayo. Okunye futhi ukuthi just a quick one, pardon me for coming in there. It's to Brazet. Let's quickly and then we'll continue. Brazet, someone. Brazet isengithile Mkokodla lapha Sixspread yashela kwaKhiba. Kunjani? Siyaphila tata, ungaqhubekeka. Bendicela ukubuza Doko apho kubawu bangabe lento ka ma evakaliswa ngabahlali ewe uyovakalisa ngamaphekepheke athi no bail no parole engathi ayarecognizewa. Then xa kutheni apho ipetition esayinwe ngabahlali aba more than 100 or more abanganayo itransport yokuya etown njengakusuka le koKhiba lena ukuyeseke kuyadura ukuyale ngoma 150 return and kuyadliwa lena, then bona basayine ipetition ethi no bail no parole. Then amapolice azothi ayirecognize lonto kungabuni apha ingazorecognize khona abahlali behleli bonke bedikiwe ngumuntu ozohlaba abantu iveki neveki or inyanga nenyanga. Why zingazorecognize i-signatures zabantu ezithi no bail no parole emntwini owenze njalo? Enkosi kakhulu tata, let's get you an answer. Mbegazeli. Yeah, so ibalekile firstly Brazet siyabonga ngombuzo. Ibalekile ukuthi abahlali uma ngabe kwenzeka isehlakalo esinjalo noma i-case enjalo basukume and raise their concerns, but kumele sikhumbule ukuthi umthetho uyabheka ukuzizwa komphakathi noma the community's feelings about a case, but it weighs it against other factors. So babheka okunye futhi uma ngabe omantshi noma ojaji bathathe isinqumo sokuthi bamnike umuntu ibail noma cha. Babheka futhi okunye kufana nokuthi kwaba khona udlame olukhona kulelo cala lelo, mhlambe icala lelo ekuthiwa uschedule 5 or schedule 6. Uschedule 6 amacala afana nokubulawa, ukudlwengula, kanye nje namanye amacala kunesihluko esikhulu kakhulu noma udlame olukhulu kakhulu babizwa i-grievous bodily harm or extreme forms of violence. So babheka konke lokho ekugcineni babheka ukuthi lo muntu loyo nganesiqiniseko nalo ukuthi umuntu uzokwazi ukuthi abuye azothamela icala lakhe noma lo muntu loyo uzobaleka. Babheka futhi nokuthi ukuphepha komphakathi uma ngabe bangamdedela lo muntu loyo ngebail kuzoba sengcupheni kangakanani. So how much is there a risk that this person will be a danger to the public, or themselves they'll be a danger if they will be in danger if they are released into the public. So there are a number of factors that are looked at before a decision on bail is made, but the community's petition
is also an important factor in that. Ngizothanda ukuthi masibuya as we end off our conversation sibheke le ndaba ye-legal aid. Ngoba kwesinye isikhathi bayakhala abanye abantu ukuthi it doesn't seem to be capacitated enough and therefore hinders on its work. Mbukeli sizokhuluma ngalokho nje khona manje masibuye etolo. Mbokeli sesiphetha nje ake sibheke indaba ye-legal aid. Mbekezeli uma ubheka nje indaba ye-legal aid la eNingizimu Afrika kukhona kwesinye isikhathi abantu abaye bathi ngathi ayinamali futhi kwesinye isikhathi abameli akumele bamele abantu abasebenza legal aid abenza umsebenzi ngendlela efanelekile. These are some of the problems that we see. What needs to change with that? So we have to first recognize that South Africa is one of very few countries in the world, especially a country of our size, that is able to provide a legal aid lawyer, a free lawyer, to almost every person who appears in court, especially in the criminal court, every day, in every court in the country. So we have to recognize that illegal aid, in fact, it makes us one of the best countries in the world for that. But kumele sikuvume futhi ukuthi ayanele illegal aid esinayo eNingizimu Afrika, ikakhulukazi uma ubheka ibudget le illegal aid eyitholayo kule minyaka edlule. Kulo nyaka lo sukunje njengomanje 25-26 illegal aid izokhathwa ibudget yayo ngo-239 million, kanti kulo nyaka odlule it was 155 million ethathiwe ku-legal aid. So uma ubheka le mali noma iy'nsiza lezi ekufanele ngabe isebenza ngayo legal aid azanele futhi ziya ngokuya zinciphe. Lokho kuholela ekutheni ummeli oyedwa we-legal aid kufanele asebenze izinkantolo ezimbili noma ezintathu ukuze akwazi ukunikezela abantu ngey'nsiza ezifanele. Lokho kusho ukuthi abantu ngesinye isikhathi abayitholi ummeli ngesikhathi abasidingayo. Abameli ngokwabo bakwazi ukuthi babone wonke ama-client abo ngesikhathi esifanele. Nalokho futhi kuba umthelela ukuthi sibone ama-postponements amaningi ezinkantolo. So into esiyidingayo kahle kahle ukuthi imali enikezelwa ku-legal aid kufanele inyuse. And definitely, especially as you mentioned, the caseload in and itself is a huge problem. But thank you so much for speaking to us and really helping us with information here. Truly appreciate it. Ngoba sikwazile mbukela ukuthi sikwazi ukuthi sicoshe sibone ukuthi yini engenziwa eNingizimu Afrika, in particular when it comes to the issue of justice and access to it. Ake sibonge mbukela ukuthi uhlanganyele kanye nathi nesihambeli sethu umbekezeli uBenjamin, a research and advocacy officer at Judges Matter. Akuze kube ngokuzayo mbukela axabene. Khumbula ke uhlelo uyalithola ku SABC Plus, uphinde ulithole futhi liyaphinda kusasa ku SABC 1.